Unesifo senhliziyo, umdala noma ngabe umncane. Inhliziyo yakho ishayela kude, umoya udonsa kabuhlungu. Kuyatatazelwa nje wena mase sikuvukile isifo senhliziyo. Ayipheli inyanga ugijima ngesibhedlela, ugijima ibhedlela ubusuku nemini ngenxa yenhliziyo. Bakutshela ngama-tubes athile angakho kahle, bakutshela ngenhliziyo egcwele amanzi, bakutshela ngenhliziyo ephampa slow. Ikubamba noma kunini isifo senhliziyo. So yazi noma ngabe uyahamba endaweni kumele uhlale uphethe ipump. Yonke indawo lahamba khona kumele uhlale uphethe ipump ngoba uyazi ukuthi lesifo senhliziyo singakuvuka noma yinini. Noma ngabe ingane inenkinga yenhliziyo, senize nemishini ekhaya niyazi ukuthi noma kunini nje ingavuka isifo senhliziyo, umoya udonsele kude, ingane ivale kumoya engasakwazi ukuphefumula, semele nihlome imishini. Noma ngabe isiphi isifo senhliziyo, as long nje unenkinga ukuthi umoya wakho udonsele kude, umoya wakho uvaleke, ube nento ekuthiwa i-asthma, umoya wakho uvaleke, ube nenkinga yenhliziyo, kumele uhlale uphethe amaphampu, ugijima ibhedlela, kumele uhlale unemishini endlini, ufaka ama-mask, uma kunomoya wazi ukukhululeka uhambe. Uba nje nenkinga nje, kumele uphile nje ngama-terms and conditions, akufunekanga ngaleyo ndlela leyo. Kunomuthi siza nawo lapha olapha inhliziyo, noma ngabe uyingane noma ngabe umuntu omdala. Iphele inyanda ukuthi uhlale uphethe amaphampu, iphele inyanda ukuthi uhlale ugijima ibhedlela, iphele inyanda ukuthi uhlale kuhlome imishini wena unqediswe imishini ukuze uphefumule. Lo muthi lo uyayiqeda nya i-asthma, uyayiqeda nya i-asthma lo muthi lo. Hayi ukuthi uyayehlisa ukuthi ube ngcono noma uzoyivimba kwesikhashanyana iphinde futhi ibuye emva kweminyaka ethile. Cha, uyayiqeda nya iphele nya, ungaphindi ube nenkinga yokuphelelwa umoya. Umdala umncane uyawuphuza lo muthi ibhodlela nyana nje lothi maliphele ibhodlela kube sekuphilile ngesifo senhliziyo. Yakube nenkinga yokuphelelwa umoya, uyawuphuza lo muthi ekuseni ntambama uqeda ukudla, iyaphela nya inkinga yenhliziyo, iyaphela. Ubuyele kahle esimeni sakho, uphile ngendlela ofuna ukuphila ngayo, ugijima ufuna ukugijima, awusobe ube nenkinga yokuphelelwa umoya. Nikhumbule inkinga nesixazululo ukuthi ube inkinga usho ukuthi nesixazululo.